Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibonele imidwebo esinayo la. Sizokhuluma ngendaba zama-triangle. Sizame ukuchaza kabanzi ngokuthi ama-similar triangle sisuke sisho ukuthini. Uyayibona le triangle yethu yokuqala, uyibone neyesibili. Uyayibona ukuthi le yokuqala enkulu kunale yesibili. Kodwa uma ubhekisisa le triangle lawa, uyayibona le yokuqala ya ABC, yesibili uXYZ. Awafani noma ungathi awalingani. Kodwa njengoba sokhuluma ngendaba zama-similar triangles, ama-triangle acishe afane. Sizokhuluma ngoba yini sizokuthatha philoko. Sikuthatha njengokuthi uyabona la uXZ u5 ngale uAC u15 ungakhiwa ukuthi uthi times 3. Uyawubona la uXY noBC u8 no21 bese ngale BA u8 no24 uyabona nakhona ukuthi ngabe kusuka phi kusukela kwindaba ukuthi uthi times 3. Uyabona ukuthi no21 ungakhiwa u21 waka BC ungakhiwa uYZ wa7 usuthini 23. Kungakho ke singathi ke hayi sisebenza ke ngama triangle acishe afane. Awafani kodwa acishe afane. Ingakho sithini asimila acishe afane. Ekubeni nawo ke lama triangle acishe afane angafani ncamashi kodwa uyabona ukuthi anobudlelwano obuthize, anokuhambisana okuthize, anokusebenzisana okuthize. Asibone ukuthi basithi i-triangle yethu yokuqala sithi i-triangle yethu ya ABC sizothi iyalingana noma iyanelana noma icishe ifane ne-triangle yethu ya XYZ. So bese nephutha basisho njalo. Yebo siyavuma sithi ama-triangle awafani ncamashi kodwa acishe afane. Ingakho sizosebenza ngawo ke namhlanje noma kuyo le video ngobani sosebenza ngama-triangle ethu angafani kodwa acishe afane. Asibone ukuthi la nje siwabhalela singabhalela ukuthini. Lokho engikubhalile la ngezansi phecelezi ngiqonda ukuthi lama triangle ethu le triangle enkulu yokuqala ngizothini njengoba ngibhalela i-version ileyo encane kodwa enwetshiwe. Nayo le encane iyi-version noma ngathi ile enkulu encishisiwe. Uyabona ngoba ngathi kuphuma ukuba i-triangle efanayo ngoba ngase sithi konke time 3 noma sithi divided by 3 yefana. Asehlise la siveze kabanzi ezama ukukhuluma ngako. I-triangle yethu ya CD bangasihlombise nje sithi sinayo. Sithi icishe ifane noma iyalingana ne-triangle ya FGH. Kefana nokuthi sithini uCDE wethu ulingane noma ucishe ufane nobani no FGH. Yabona nje sikhuluma into eyodwa nje sizama ukuhambisa umqondo wodwa nje ngendlela eningi. Asibone ukuthi ngibhala igama ngendlela engaloniqiniso. Igama ngilibhalayo la ngezansi ngibhala ukuthi corresponding ngase ngaveza uphawu lwama-angle. Ngithi kene corresponding angles afanayo noma cishe afane. Yabona uphawu lami lolu luyigqenzi lapha ngilibhale lapha acishe afane noma afanayo. Ngasho ukuthi angle yami ya ABC icishe ifane noma inocishe ube nokulingana ne-angle yami ka XYZ. Uyawuthola umqondo, uyayizwa into esikhuluma ngayo. Nala ngezansi kuthanda ungehlisa ukuthi BAC cishe ufane no YXZ. Akushintsha umqondo lokho kuyafana ukuthi nje ukhethe uqala ngo B unokuba uqale ngo A. Ungasho futhi ukuthi ACB uyafana noma ucishe ulingane no ZXY. Uyabona nje ukuthi nje ucishe kube khona okulinganayo noma cishe kube khona okufanayo. Ngabe nginephutha? Akunjalo kuyiqiniso. Ingakho sikubale ngokuthi acishe
afane, hayi ukuthi afana ncamashi. Asibheke nala amacele akhona noma ama-side akhona. Singasho ukuthi ancishiswe noma akhuliswe ngendlela yokufana. Uyabona ukuthi wonke asebenzise bani? Asebenzise u3 ukuthi lapha ka21 kwakhiwe i-angle yaka YZ ya7 yakha eyaka BC, okanye ungathi eyaka BC incishisiwe yakha eyaka YZ. Konke kusebenzisa u3 njengani? Njenge-factor, njengayo inombolo ababambelele kuyona yonke imigqa yethu le. Uma uqhathanisa uthi hayi angibhali amangela amasha la, ngibhala kona nje wona lapha phezulu ukuthi angithi senginqena ukuloke ngehla nginyuka. Ufuna ukuthi nje kuma sikhuluma ngawo lama angle siwakhombe khona la eduze ngalo ngiwalanda le phezulu. Ngine angle yami ke ya ABC, ngibe ne angle yami ya XYZ. Ekubeni nama angle ami lawa, ngino ABC, ngino AB, ngingasho ngiqale ngawo ngithi AB wami K wakhona, u-AB wami uyahambisana noba? Uyahambisana no XY, akunjalo? Ngithi BC uhambisana noba? U-K wami lo phela sengubambe nje ukuthi kuyafana noma ucishe kulingana noma uyi-correspondent yakhona. Ngithi YZ. Uba nomunye abakhanayo. u-AC wakhiwa uba? Wakhiwa u-Z, u-XZ. Kunjalo? Akunjalo? Kunjalo. Ungaphinde uyobhekisisa futhi uqala maphansi, kodwa ngiwabhalile lama-triangle la noma ngiwadwebe kwakabusha nje ukuthi siwasebenzise njengebonelo ngokukhulu ukushesha, singaloke sibuyele emuva siyobheka phezulu ukuthi kwenzakalani. Uyabona ukuthi kunjalo? Ngino AB, BC, AC wami ofanayo noma olinganayo ocishe ufane no XY, ZY, XZ. Bangithanda ngamisa kanje. AB over XY equal K. Okanye yangithanda ngathi sengisemisa umbalo yiphutha. Bangithanda ngathi BC over YZ equal K. Bahambisana kanjalo kanjalo. Yini enye eshodayo? Uyabona ukuthi kuba into elula kanjani uma sikhuluma ngama-angle anjani? Asimilar, ama-angle anjani? Acishe afane. Uyabona ukuthi kuba into elula emnandi kanjani uma sikhuluma ngalokho? Elula kakhulu nje, engayona indida ndinga nakancane. Ayikho nje into ongazudideke kakhulu ngayo. Ungabuyela emuva nje ubhekisisa ukubona ukuthi hayi cha nami vapaction akalenzanga ngephutha. Nankuya u-BC wami uyangena impela no YZ, akusilona iphutha. Ubhekisise na ukuthi ngabe khona yini okungenelana noma okungangenani. Kuyokusiza-ke manje ukuthi usuyazi ukuthi khona okuthiwa ama-similar triangle ayokusiza uma ususebenza ukuthi uwabheke ukuthi anokufana kanjani noma angenwe yini ebangenayo omabili ama-triangle akho. Uyabona la ukuthi sitholile ukuthi i-triangle lethu le ibisebenzisana kakhulu no3. Ubonile? Kwalula. Ungaphinda enye indlela le ngikubhalele yona ngezansi u-AB, XZ, senzathi BC, YZ, AC, XZ. Kulula nje, kumnandi kakhulu ukuthi senze izibalo njengalezi. Khululeka kwamavidiyo alandelayo sozenza kabanzi sizichaze nakamnandi.